How did I end up in the same bed with two of his baby mama and he? So basically, it's one room, two baby mamas, one girlfriend, one boyfriend. Hi guys, welcome back to my channel. I am Nosihle M, and if you are new in this channel, please don't leave here without subscribing, commenting and liking. And also you can share the video. I know guys, but I'm back like I never left. Guess who's back? So as you guys can see on the title box down below, I am doing a story time. This is a story time that happened a very long time ago. I was in a relationship with this guy. I thought he's the one. Because one thing about me when I date for love. I date for the ring. Ingakho ngihlezi ngigileka because ngifaka amazipho uthulwa semthanda nangonembeza mina ngimthanda nangesibindi nangenhliziyo konke. So this is two baby mamas, one girlfriend, one boyfriend in one room. Cabanga salala sonke nje together. Kahle kahle nje umfana walala nesithembu sakhe singekho emthethweni. So I've known this guy for quite some years. And he's a cool guy, nice guy. Don't wanna lie. Uma nje ungazazi igigaba zakhe ungalingeka. Cause he's the type. He's good looking, he smells nice, he drives a nice car. Like everything, he's ticking all the boxes. Besides that, he comes with a package. From different baby mamas. I didn't know. So, I met him when I was still in high school, but then we didn't date because of the long distance. Now I'm done with school. I texted him. I remember I am the one who texted him. I'm like, hi, I'm in Durban. After 2 years of not talking, I texted him and say, hi, I'm in Durban. Reason being, I needed transport from point A to point B. But I was like, so let me use him. Athena ish mama, angikho Durban. But ngizothumela imoto ikulande ikulethe la ngikhona. Ngithi mina why ulanda cause mina bengidinga ukubona Athena ke cha cancela lelo ticket lakho lokuye eBlom. Guess what? Canceliyani ithikithi. Hayibo uzothumela imoto ezongilanda. Yo, for me nje there was already like, okay, he's putting an effort to actually see me. We drove, saying to me, but again, Pelanama was there inside the car with the person I need to meet. We drove about plus or minus 3 hours because why like almost out in Durban. So sifike egarage eseduzane in the town. Athi yena ucela simlinde akakafiki. Uzoza zongilanda la athi ubhuti lo unhlena emotweni. Okay, cool. Bese ke athi ubhuti awufuni into yokudla ngathi mina no, I'm okay, I'm fine for now. Simlinde. I think Simlinda more than 2 hours. So in these 2 hours, now this guy is asking me questions about this guy. Kumbulu ukuthi I've known this guy for quite some time, but ngimazi in a social distance relationship. Engekho futhi nakhona leyo relationship. So how long have you been guys talking? How long do you know him? Then I've known him since high school, meaning it's plus or minus 5 years together, which is not true. Athena hayi cha sengiphushile shame. Simfonela ugaye athena useza bekazini uma ethi useza mhlawumbe naye usuka in Durban usazo driver distance end athena sevinjwa amaphoyisa emgaqweni imoto kune breakdown intolo zakhe zaziningi ngaleyo la on the first day officially yokumbona. Cool. Ethi mina athi ugayi hayi khululeka uzofika ngiyamazi uthembekile. Sihlale simlinde. I think samlinda but again sasingana choice because it's either I'm going back to Durban and uma ngifike eDurban I have to book
yo. But-ke into engangayibhajethelanga nje wes. So sihlale-ke simlinde uGuy afike. Uma efika, guys, uma efika, sorry. Uma efika ufika uhamba nge-breakdown. Imoto ilayishiwe, yena usehleli phambili no driver. Cool, afike athi anisilandele, simlandele-ke nobhuti lo waka-Bolt. Sihambe sifike-ke afike ayibehlisa imoto athi naye okay cool ngizothatha enye imoto sihambe ngayo siye endlini. Yayibo lonto. Okay cool asho ukuthi hayi ubhuti akasilandele ukuze azomkhokhela all those things nje. Bayazana phela. Cool, singene-ke emotweni angehlise-ke emotweni ngala lebe requestiwe ngene emotweni yakhe enye. Go, we went to his place. Uma sifika in his place, hey guys, akawuphethe ukey. Ashaya ihuthi-ke manje-ke kube umsindo-ke emgwaqweni-ke manje. Cool, baze bafike bamvulela ahambe-ke angihambise endlini. Guys, uma ngifika endlini ngathi kwakuhlala izingulube. Ngathi kwakuhlala izingulube. But-ke guys, mina I'm a good woman. Ngathi in my head shuthi akanayo girlfriend. So la kwamanje. Cool, you guys, ngiphethe i-suitcase yami. Remember I was going to Blom then ngase ngizombona. Ngiphethe i-suitcase lami, akunambhede kule ndlu, akunalutho nje kule ndlu, kugcwele impahla, izingubo ziphansi, imess ongayazi. Ayikho ngisho indawo yokuthi ume. Ngangimile, literally ngangimile, ngime nje kanje ngihleli phezu kwe-suitcase ngime kuyo. Yo, ngimlinde ukuthi abuye because angithiwa ngishiye endlini waphuma wathi usakhipha lo muntu la out of umgwaqo umkhombisa ahambe. Cool, wahamba ngathi for how long, but that is story. Ngihlale-ke kanje ngilokhu ngihleli-ke manje mina. Ayikho nento yokuthi ungathi uyaqala uyaklina, ayikho nje. Cool, afike-ke abuye. Ngithi mina sizolalapha, athi nayi sizondlala phansi silale. Yo, ngitshela ukuthi ngalala ngigqoke impahla ngoba yayingayenzi sense leya nto leya. Yayingayenzi at all. So savuka ekuseni saklina and then we drove almost about 3 hours because we were going back to Durban now. Siyolanda like furniture and stuff. But now I'm asking him, ngithi mina, why i-furniture uyilanda namhlanje kanti wena uhlala kuphi? Athi yena, no, lana ngi-on and off, uyawazi umsebenzi wami, ungidinga like out of town, in and out, all those things. Ngithi mina, okay cool, I understand. Ngilungise endlini, sifaka umbhede right, iy'ngubo, amabhodwe, istofu, ifriji. Guys, kube yindlu-ke manje. Cool. Ngimbuze mina ngithi mina, because I knew ukuthi unayo umntwana. Ngamazi vele nayo ingane. Ngithi mina kena, so where is your baby mama? Athi nasesahlukana. Ngithi mina, hawu, ngangiyayitshela ukuthi ngiyahlukana. Athi naye sesahlukana and all those things. Cool. Hayi ngithi mina, hayi alright. So sihlale-ke manje together, the relationship is okay. This one time akangifonelanga, in fact he called me esemsebenzini esayithini wathi yena ngicela ulungise endlini siyahamba. Ukusho ukuthi uqoqa impahla zakho zonke siyahamba. Ngithi mina uthi yena iyenza njalo. So in my head I'm like, it's because vele umsebenzi wakhe unjani, udemanding. Hayi demanding man. Umsebenzi wakhe umdinga like le ephinde le. Ngiqoqeke nami ngihlala. Uma efike engene endlini ahlala pace up and down. Ngithi mina bhuti kwenze njani? Athi yena ngicela ungaguli. At that time you already knew about the conditions that I have. Athi yena ngizokutshela into but ngiyakucela ungaguli. Ngicela ungayithathi straight to heart le nto ngizokutshela yona. Already you can't be telling me that. Angithathele a glass of water athi mimi. Angihlalise ebhedini. Athi yena sizombiza ngobanje. uMakangubo. Athi yena uMakangubo sendleleni. uMakangubo uhlukene nje wena noMakangubo, ufunani? Uyaphi la?
athena Nosihle angimazi and une-drama, angifuni nami ukumbona, so asabe. Cool. We guys athi-ke sizobhukha to a nearby place. Cool, ngithi mina it's fine. Athina sizobhukha kusasa sizovuka ihambele cause uyaphi vele. But also at the same time, why ungabhukhi yena? It's fine. Singene-ke emotweni. Yazi athini mfana? Cela imali yokubhukha. Akekho yini umuntu ongamfonela asinikeze imali ukuthi sibhukhe. Yo, ngathi la mina ngiqale ukuphuza isitori singakaqali. I had money in my account. Sambe siyobhukha. Silale. Oh, before silale, yabona athi ucela uyokwenza sure ukuthi mawegane yakhe usettled uzobe siyabona. Cool, ngithi mina ayihamba mfethu. Ahambe-ke ngilokhu ngisayile mina ngihleli ngedwa-ke Nkosi yami. Bese-ke eyabuya. Ngakusasa-ke ekuseni guys ithikithi, okay, ibhasi lalihamba ngo-8 p.m. Ngo-6 a.m. ekuseni wathi mfana ucela ngivuke sihambe check out ujawu ukungihambisa to Durban so that ezobuya uma wengane yakhe because uma wengane yakhe useyathetha. Hey, guys wakushwabana amathumbu. But-ke ngathi mina hawu, but nje nihlukene. But at the same time athina avoid indaba ze-drama ukuthi ingane angasayiboni nani. Okay, cool. Ngihambe-ke. Guys, ngafika eDurban around 9:10. Ibhasi lizofika ngo-8 ebusuku to Blom. Angishiya nje kanjalo bayihambele. Excuse. Luckily-ke, I called someone. Amaziyo naye. I was like, hey bra, I'm in Durban. Umngane wakho uqeda ngenze 1 or 2 or 3. Athi yena ngizokufakela imali, go book yourself in this place. Cool, angifakela imali ngihambe-ke ngiyobhuka, ngiyireste nje for quite some time bese ngiyaphuma-ke ngo-7 ngimtshele azongilanda ngo-7 angise Durban station ngihambe. Cool, uma nje sihambe sethi ebhasini ugela angibhalela i-message athi please leave my man alone. Okusho ukuthi ugirl sengistokhile. Yazi ukuthi how did she know ukuthi I'm in the picture? Apparently, while I was packing, I left my card. And my card has Nosihle Mngomezulu. And on all my social media platforms, I am Nosihle Mngomezulu. So, shuthi kwabalula ukuthi angisearch then ngibhale message wathi please leave my man alone. Ngasho ngathi it's about to start. Yabo-ke manje siqalile inkinga. Ngimtshela ugayi-ke uma ngifika iBlom sengisettled. Ngithi mina hayibo umuntu wakho bengibhalela i-message ethi athi I don't pay attention to it. Cool. Ngilala. Uma ngilala-ke one thing about me, I have masters in sleeping. Ngilale up until lishona ilanga. Uma lishona ilanga mhlambe around 6 bese ngifuna imali yami phela ukuze ngizo-order into engizoyidla. Ngimfonela ugayi. Gazi ngamfonela kwaze kwasa. Wayi-answer nogeli wathi nahlukana ndoda yami. Ngathi mina angisayifuni kodwa ngifuna imali yami. One thing about me and money and men, never damned. Cool. Athena ngifuna imali yami. Athena oh, so awugcini nje ngokufunda ndoda yami uphinde uyiphe nemali ukuze ikuthande. Yo! Sisi, no, you don't get it. You don't understand. But guys, did I leave the guy even after that? No. Mina no guys, salungisa izinto. Hey guys, you can't unsoulmate a soulmate. Cool. Now, this thing ilokhu iyenzeka. Ugayi move from that place now to another place. Angitshela ukuthi yazini I'm moving to this place. Ngithi mina oh okay ngizofika-ke ngoba phela mina ngigudi-ke mina ekulungiseleni indlu yakho. Ngizofika ngizokusiza to help you settle down, move and all those things. Athi naye it's okay. Ngithi-ke mina but uma wengane yakho uyazi yini la cause na last time wathi wena nihlukene and akazi la uhlala khona but gwiqiqi usesendleleni uyeza. Athi na hayi khululeka akazi. Ugayi-ke ngifike-ke kule ndawo yesibili esemuvele kuyona. Everything was okay, no drama, nothing. Ngiyabuyela eBlom, ngaphinde ngambashela. It was like a good relationship. Akazi noma isho njalo ngama bad. Ngangibona nje ukuthi it was getting there. So
relationship iqhubeke. Now sengiyamvashela frequently and nje ku-smooth. How is the second baby mama coming in the picture? Worst part angazi ngayo. Lo mjida ave angazi mina ave ane-skill soku-introduce omabengane yakhe, because nalo wam-introduce ngihlele embhedeni wathi yena ngiyakucela ungaguli Nosihle, ngiyakucela nje ube right, kodwa nginengane yesibili. Hey, ngiliqi angizwanga mina, athi yena ya but sengahlukana noma wayo. So this time around abe honest ukuthi so wahlukana no baby mama kaSikhwama, no baby mama sithe uba ubaby mama oqala, asithi ubaby mama A and B, wathi yena so wahlukana no baby mama B but still together with baby number hey nami indaba zabantu. So usehlukene no baby mama wesibili but still together with the first baby mama, okusho ukuthi le ngane yesibili iyafika ekhona ubaby mama still waqhubeka wahlala, yabo mbokodo. So athi night, oh okay, now asho ukuthi yazi I'm still together with my first baby mama and ngiyanthanda nobabili. Okay baby, nami ngiyakuthanda vele, like the reason why engakushiyi ubaby mama oqala is the same reason nami ngeke ngize ngikushiye. Hayibo into ayibona kuwena nami ngiyayibona, ngiyibona lento ayibonayo nami kuwe, ngiyibona yona and yona engihlalisayo, angifuni nje ukukushiya. Sahlala ke relationship yaba right, but now I think ngamvashela for a week this time around. Athi yena udinga ukuya ehostela bayogquma nani. Hey ngizontshela ukuthi waye yini ngelinye ilanga. Athi yena kumele yabo bayivikele. I understood that because of imisebenzi wakhe, yabo lento leyo ke. Hayi aphume ke ebusuku ngabo 8 ahamba ngishiya endlini. Kanti kuyiwa ku baby mama number 2. Lo baby mama number 2 ekuthiwa sekwahlukana naye, kuyiwa kuyeke. Mina ngishiwa endlini kuyobona enye intombazane ngisendlini. I found out, guys, I realize. Cool, but at that time ngangingazi, because I find out after I got my periods and then it was like akakwazi ukuhlala nomuntu wesifazane ngama periods, wangidriver ngabuyela emuva. Ngathi nje ngifika ngifuka umfonela ukuthi hi thank you ngifike kahle. Ngathi ngiyamfonela kwa Auntie Girl wathi hlukana nendoda yami uyifunani. How lona kunesibindi uyafona. Ungcono lo uqala was respectful, wangibhalela. Lo uyafona uauntie call, hlukana nendoda yami sis, otherwise uzongibona ukuthi ngubani mina. Ngizwe egazini lishisa igazi uthi yabona ke lo adlala. But now in my head I'm thinking akazi ngobaby number 1. Ngithi mina oh okay, so uya understand ukuthi kuno baby number mama A ngisho igama lakhe. Athi yena oh so uyazi ukuthi khona intombazane ekhona but still uhleli, waze wayi still masentombazane. Ngithi mina how, but now uhleli mosi ekhona. So now sesiwu3 ayekho ufuna uyeke uGuy. Akekho ufuna ukuyeka uGuy ke manje. Isithembu nje somfana nje sithule mina onganangani, and njengamanje ngoba kuyimina onganangani, laba babili bafisa sengazathi nami ngiyayithola ingane, because shoot once wanengane nalo mfana uya la ekhanda kunzima shothi kumnyeka umuntu nomntwana. Angazi bathi nje ngathi angakumithisa ukuze uzobona ukuthi lento yenza kuthini ibhlungu kanjani, ngathi angakukhulela. Hey, so ngifuna ukufika kule part le whereby silala sonke ndawonye, because this thing continued for almost above 6 months. So but ke khumbula ukuthi ubaby number bobabili ngisengakaze ngibabone. So here's how I got to see them. uGuy ngise Stenga, I'm visiting a friend. Athi yena ngizodlula lapho ngikuthathe we go back to my place. Ngithi mina okay it's cool. As angilande ngabo 9 ebusuku, shuthi all along ubusy uyadrayisa ku baby mama wakhe lo aye naye. Uyabona lento leyo ke. Angilande ke kanti uma silanda shuthi ubaby mama uzomlandela ngemuva. Cool.
Sihambe-ke uguys, sihambe sidrayive kumnandi emotweni siyavibe. Ngifike endlini sibeke iy'khwama, guys-ini. Hey, yabona, I'm just wearing like a very short, I'm short but nje uyabona lama shorts ase Mr Price amafushane with like a top skinny. I'm literally just half naked. Ngithi nje ngisekitchen, ngiyaphuma ekitchen ngiphethe ukudla umfana umile lapha ekitchen siyakhuluma phela kakungozi. Hey, avele nje ugirl, avele nje athi ugirl gqi emnyango. Uma ethi nje gqi emnyango, ngibona umfana eshake, ngivele ngifunde kwezami ngithi uma wengane yakhe-ke lo. Yazi ngenze njani? Ngikhumbula iy'thombe ukuthi lo sisi lo wathi angihlukane nendoda yakhe. Ngisho ngithi yoshuthi ziyabuya. Athi kugele, ngicela ukukhuluma nawe. Asho kumfana, amdonse bahamba ekamerweni. I think I need a refill. Ngihleli-ke manje kitchen. I remember I was texting all my friends. Bathi bona hambe ekamerweni uyohlala nabo. Hambe ekamerweni uyohlala nabo. It was a mess. Ngisaba, ngitshela nje ukuthi ugel uzongivaya ngisibhakele noma ngibamba. Khulu yazini ngingene to the other yabo khosemqashweni okanye indlu yabo. Ngiphume ngiyokwenye indlu yosisi emunye esimjwayele asebenza naye. Ngithi mina ngicela ungihlalisa. Sekuvele kwafika uma wengane yakhe. Athina ubungazini ngayo. Ngithi mina lutho begazi. Athina hawu. Lo sisi uhlezi nje efika umqeda kuhamba nje. In fact ngelanga wena uhamba ngalo uyafika yena. Ngithi mina athi athi-ke futhi nje their relationship is very serious and official. Bananengane. They've been together for years. Bathandana nje, so wena nje ayikho nje indaba yakho uhlukana nalomfana akakuthandi. Bahlukana nayo. Cha. Cool, ngivuke ngimbhalele umfana eze azocela azobonga kusisi ukuthi thank you. Athi usisi hayi alright sharp. Athi usisi hawu. Wena uyazini usisi athi Nosihle, I'm gonna be honest with you. There's another girl in the picture. So and so. Ngithi mina wangifonela that girl but umfana nje wathi wayobona ingane washo story nje wathi nalutho ke ube la lo girl. And guess kwenzakaleni? Ulale osofeni ngaphandle kwengubo, ngaphandle kwalutho, because ugirl wayekhona and no guy akabanga nandaba to show ukuthi uguy uyamthanda ubema number A. The rest akanandaba naye. Wamlalisa phandle kwa-involve amaphoyisa but still no change. Cool. Ngiyakhala lapho ngiyayizwa le ndaba. Ngithi ngifuqe ngazi ukuze inhliziyo izodela. Iyadela le nhliziyo yami lutho ayidelanga. Ngoba ngavuka ekseni ngahamba yini ngoba wathi mfana ngizoxosha umama ukuthi akahambi. Wena nje sala la kusho mina ukuthi woza lo uzizele yena uzoyibona. Kodwa balale ndawonye. Cool. Hayi sihlale nje guys. Ngiyithengele into yokudla ngidle ngilokhu ngihleli nje la endlini ngothi ayisebenzi lento le. But-ke the only thing that worked in my favor was that ugirl bought me ithikithi. I got to save my money. Wathi nje ugirl yazi ngicela ugibele uhambe uye esikoleni uhlukane le boyfriend yami. Ugirl-ke sisalinde indaba yethikithi engixoxela ukuthi uyalotsholwa njani umnikeze girlfriend allowance uyamnakekela. Yabona nje eyipainta i-relationship yabo ibe inhle ngisho ngaphansi ukuthi yazini Dululu is the Sululu. It's fine. Let me just leave this guy. Bayiphilele kahle labantu bayathandana vele. Mangifika nje eBlom athi umfana ngiyaxolisa Nosihle mina don't wanna lose you. Umfana akafuna ukulahlekelwa yimina. So please, I'm going back to him. Ngithi mina it's okay babe, I forgive you. Okay, ke nimxolela. Aba nawe uzomxolela. Hayibo. Angijaji nje. Ngamxolela mina umuntu wami. Ngamxolela. Cool. Aphinde ngabuya. Phela ngivafike mina umuntu wami. Ngabuya ngazimvashela back eKZN. This time around kanti ngizogula. Uma ngigula I had to be rushed to esibhedlela.
nje I had just a minor episode so fanele ngihambise esibhedlela. Kanti uma nje sifike esibhedlela mina loya mama loya sisi loya ngazathi wayengizwa uma ngikhona endodeni yakhe because ngathi nje sisesibhedlela umfana engihold isandla uma ngithi nje ngilele embhedeni lapha ngithi yabona eminyango umile usisi ngathi mina isibongo indlesi hawu inhliziyo ithi iskip beat athena ngiyabuya cool sengithandazela ukuthi nje bangi-admit cause phela angisazi ngizoyithini lento le mina angisazi ngizoyithini. Wabuya yini mfana cha wangishiya lapho wahamba ngabizelwa i-ambulance ingane cause ngangiseklinikhi ngabizelwa i-ambulance nga-transfer to another hospital ebusuku khona ebusuku it got bad yayingeke vele ingabi bad after lento engayibonayo cool ke ngastampa la whatever ngazi izinto abazenzayo ngangiwe na drip wena what it was a mess. Cool. And then next thing ke right you can be discharged. Ngikuphi la? Uphilana mina ngicina. Okay, sengiyabona. Ngiphuma ngibheke phi la? Angazi mina. Ngizama ukufonela umfana, luthi ifoni iphelelwe ibattery. Ngihambe ngicela odokotela, luckily they were kind. Bangichargise ngihlale, ngizama imiphuma ngiphume phale ngifona athi mfana hlala lapho ngiyeza ngizokulanda. Cool. Ngifike afike ke angilande sihambe siphindele endlini. Masiphindele endlini usasekhona usisi. So athi yena ke ngithi sobabili khona umuntu ozayo. Ha. Isimanga somuntu athi ngizamela ukumvimba ube mama number A or number B but usendleleni uyeza so ngiyacela ngabi nedrama. Ha! Ngibuye esibhedlela mina. Usaphinda ufuna ukungibisa ngenhliziyo. Cool. Hayi ke manje afike ke sonke siphume phandle. Ha! Nayi imoto kamfana lapha ya. Sihlelike manje. Walandwa yithi sonke engakafiki. Saphuma nje sonke cause akekho wayefuna ukusala cause umuntu wayethi waphuma la shothi akasabuyi. Siyayazi nje yethu le ndoda yethu sobabili siyayazi. Ngangazi ukuthi uma eke waphuma la nalo baby number A akasabuyi. No baby number A wayazi ukuthi uma lo eke waphuma la ehamba nabo angekasabuyi. Sathe sihamba nawe. Lapho sisevenini. Yiveni eli single cab. Not even sitile yodwa. Simthathu girl. Ubaby number B. Simthathu. Akekho khulumisa omunye. Akekho. I think ubaby B wabona kuthulekile engakhulunyiswa yabo eghostiwe. Ngoba phela wayengeke angaghosta kuno A endlini. Nami ngisesibhedlela kade ngize kuyo. So I'm sure inkinga zazi iningi. Cool. Asigibeze emotweni. So wayehleli ngale ubaby B. Ubaby ubaba A ehleli ngala. Guess nguphi mina? Ngihleli ngonile phezu ka baby A. Hawe ma. Ngiyaqatshona ngela emotweni. Bayaphikisana bobathathu. Anginafa mningana yithi. Yini engayikhuluma nabantu abanengane? Ayikho. So ngangithulele nje ngibuka abazali bexoxa. Baphikisana wena usombiza wena glass ungenza isilima. Umbiza kanti uyazi ukuthi uneyintombi zakho la. Nalona athi you was a mess. Size sifike endlini. Masifike endlini sehleni sonke. Mabehla kusale mina emotweni. Adonsa ubaba ayokhuluma naye khoneni. Athi seqedile abuye azodonsa lo ayokhuluma naye khoneni. Abese ke eyabuye ezodonsa mina athi I feel like mina ngangiwuthithizani kakhulu because why kwakulula ukungislide athi nosihle ngiyaxolisa but laba bazoyibona ukuthi bazolala lapha ngicela sami siyolala. Thank you to my man. Khethe mina njengamanje. Athi nje ufana siyahamba. Sithi nje siyahamba. Bathi laba niyaphi siyanivimba. Akekho uyakulala. Yo, bakhoze idrama ke laba. Lo munye ugirl athi nazi unikeza ikey driving hamba amnika ikey. Wahambani lutho.
Angazi wazama ukudumisa imoto shothi yamhlula. Bathi labo babili hey mina ngeke nje thina sihlale eduze kwale ngane bla bla badala vele. Like the fact that yabo badala vele. So hayi cool bahambe ke bashaya iwalk shothi ebusuku. Umfana singene siyendlini sihlala. Athi mfana azilale kulo sihle cela ukuyoba check ukuthi ba right yini. Angimazi mina umuntu ozenza social work elingaholelwa. But it's fine. Because nami ngumuntu wesifazane and ngiyazi ukuthi izwe selonakeni. Ahamba yoba check. Uma ba check usebuya nabo mina ngihleli ngilokhile endlini. Vele kwanayo bese ngazi ukuthi akabuyi. Uma ebuya. Homa. Nesihle vula emnyango. Angifuni uvula lo mnyango nje mina. Angithi wena uhambile wawulanda intombi zakho. Ngeke mina ngizovuka ekseni ngihambele. Angifuni phusha isicabha phansi umfana. Bangena endlini, asavale isicabha, asivale ngesicathulo. Athi siyalalana la. Ngiyamthanda futhi. Onenkinga uzovuka kusasa hambe. Khona yini wavuka wahamba? Cool. Bathi laba naye nje la embedeni. Athi mfana okay fine ngizolala phansi. Athi lo munye hayi mina ngifuna ukulala eduze kwakho. Hey. Balala ngabisho bakhadlisha. Lo munye wayehleli kanje ehamele embedeni. Ngilele embedeni. Well guys, I know a lot of people bathi no sihle bafika kanjani ubuthongo. Uwazi kahle ukuthi ulele nabantu abangathathela umphefumulo ukucace nabangagila nje uvuko isikhumba sakho sesimhlophe. Kodwa ngalala, ngavuka ekseni. Kwagezwa. Umuntu angazi nje mina ngisasifihlela ini. Angazi umuntu ahamba ogeza ebathroom avala umnyango nesikhwama sakhe sonke. Aphuma sagqokile. Yazini ngisho ukuthi yazini ne this is final. I'm leaving this guy. Ngigoqe hayibo sengithi ngenzeni ngithatha izinto. Ngikade ngivaye. Uma ngivaya kanti nabo bazongilandela. Kanti ke luckily libona umfana uzobahambisa ngemoto. Bangidlule bangishayela ihuthi. Donsa isikhwama sami. Bathi bona wazogibela ngithi nje. Bye. Hambana. Bathi ke by the way ngalelo langa lelo ngahlangana nobhuti weRaptor. So mhlawumbe yabona kwakuyisign yokuthi uNkulunkulu angisuse ku level 1 to level 2. Because ngahamba nje nobhuti weRaptor wayongibeka eDurban. Yabo leyo nto. Hey, at least wayengena trauma ke because azange sajola wacela inamba nje wangabe safona. Ngamshiya yena uGayi even after that. Yebo. But after ulokhu ngibuyela kuye, after constant ukumvakashela, after sekwenzeka izinto eziningi ngiyakhumbula this one time ngimvakashele kanti uzothi vele ngithi wonke umuntu wayesazi ukuthi kukhona amanye amantombazane. But kwakunalokho nje uthi phela akekho ufuna yabo umfana wayesenakho uqamba amanga. Ume nami wayeqamba amanga kulaba abanye. But nayi ke la enginyanyisa khona. UBaby A okubaby number 1 wayefonelwa ngikhona ngiyithulele nje endlini baxoxe kube mnandi. Yazi yadela inhliziyo. Awuthi yazini enough is enough. Mshiye lo mfana. Lo mfana uyamthanda uBaby mama A. And ayikho into ongayenza. Uzolokhu uyisilima. And ngamshiya wangakholwa. Ngamshiya ngathi nje tsobe. Ngamblocker ngenza yonke into. Ezama ukungifonela nosihle ngona change. Wayengifonela ngisho nginamba yasemsebenzini efona like call lane la yasemsebenzini athi can I please be transferred to nosihle. Bangitatarisa ngitshela nami customer athi ngicela uzama uku-unblocker ngiyakukhumbula. Afike even emsebenzini. Afike ngisho emsebenzini. Manje I have to respect my work and be like hey bro we're gonna talk after work. But ukayakazange angavele nje agive up kalula kanjalo. And in my heart nganginakho ukuthi mhlawumbe lo bhuti uyangithanda. But yo lesi story ngixoxa sona asiyenze justice to the pain that I've endured. Oh singisi semele ngichazele ukuthi yini endure. Okay ngiyadlala babudokotela lo. But ipain engayizwa kuleya relationship awukhonahali shem.
hope they are all doing well, because even after I've left the relationship, they were still stalking me, and I know they're gonna look at this video. Hi guys, anifuna ukungamukela. So if you did enjoy the story, and guys, I know ukuthi ngenzeka kunama loophole there and there. If kwenzeka ufuna ukuthi hayi sihle sichazele kahle lapha, ngigxile leyo part nje bengifuna ukunikhombisa my baby mama story, dilemma, drama that I've faced in my life. Hence, when I say I don't want a baby daddy, I mean it. Because one thing about baby daddies and baby mamas, they have something that is permanent and akusoze wayisusa kubona. It's a permanent thing nje, ayikho nawe into ongayenza. So here's the thing guys, baba yini, ngiyabonga kakhulu le glass yami siphelele. So good night, good morning, good evening. Angazi uyibuka nale video, but bye guys. I hope you did enjoy the video. Like, comment and subscribe.